The ABCs of this world are instructional. They want you to listen and take note of what is being said to you. Nonetheless, taking an instruction has always been cumbersome. Eve from the Bible proves us right to say it's not something that is easily acceptable. Yes, according to the great book, that is a sin. But here we are not preaching, we are not religious. We are just stating things as they are. Subsequently, let's abstain, be faithful, and condomize. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa KukaShaka obhalwe ngu-Izondi. Senza umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa Udweshu. Luyini udweshu? Ngaphambi kokuthi siqalise ake senze okulandelayo. Kuhle ukuthi sazi ukuthi izinkomba ziyathelelana. Ngenkathi sikhuluma ngesakhiwo sithi umlingiso osemqoka ubhekene nenkinga ethile. Ilapho liqala khona udweshu. Uma sithi isethulo sinesisusa sodweshu, ilapho wakhuluma nje ngegama elithi udweshu, wakhuluma ngegama elithi inkinga, yazi ukuthi ukhuluma ngodweshu. Uma uthi ukubhebhetheka kodweshu emzimbeni wesakhiwo noma wesakhiwana, uma uthi isixakaxaka ukhuluma ngodweshu, ukuthi lana usuzolihlukanisa phakathi kulokhu. Ake siqaliseke, sizobhala isihlokwana esithi udweshu, bese sibhala bese seqa umuqa sibhale igama elithi isingeniso, sizolibhala ngosonhlamvukazi. Udweshu ukunqubuzana, ingxabano, ukuhilizisana, ukungaboni ngasolinye phakathi kwabadlali. Udweshu ukunqubuzana, ingxabano, ukuhilizisana, ukungaboni ngasolinye kumdlali nemicabango yakhe, nemizwa yakhe, nonembeza wakhe. Ngakho-ke udweshu lwehlukane kabili. Kunodweshu lwangaphakathi nodweshu lwangaphandle. Udweshu lwangaphandle yilolu esithi uma sikhuluma ngalo sithi kunqubuzana abadlali ababili noma ngaphezulu. Bese-ke sesithini-ke masisho kanjalo, sisho ukuthi siyalubona. Kanti udweshu lwangaphakathi yilapho umdlali elwa nemicabango yakhe, enqubuzana nayo. Ngakho-ke lona alubonakali. Uma sengiqedile ukwenza njalo, ngequmuqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Ngaphansi kwalelo gama ngibhale isihlokwana esithi udweshu lwangaphandle. Ngingabhala nokuthi udweshu lwangaphakathi. This will depend on which one do I want to start with. Asiqhubekeni-ke. Udweshu lwangaphandle umbhali ulwethula ngenkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali. Silubona ngenkathi uMkabayi exabana noDingane, ebasola oDingane nabafowabo ukuthi bathule bathini izwe lishakaziswa yinkosi uShaka. Izinsizwa nezintombi azisaphili impilo elindelekile yokweshelana, kuqonywane, kugananwe, ngoba izinsizwa zihlale zibuthwe njalo, zisempini, kuchitheka igazi ubusuku nemini. Izintombi zigoqe izandla emakhaya, akekho phela umuntu ozoziqomisa. Ngakho lokho ubabekazi wenkosi uShaka kanye nomntwana uDingane ukubona ukubhubhisa
izwe noma kuwukubhuqa izwe, ngoba akusekho zingane ezizalwayo, sekwasala amakhehla nezalukazi abangasenayo imbewu, ikakhulukazi abantu besifazane, yokuzala. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngenkulumo mpendulwano phakathi kukaMkabayi kanye nenkosi uShaka. Lokhu kuhilizisana kususwa ukuthi inkosi ibona ubabekazi wayo uMkabayi egxambukela ezindabeni zombuso. Ungumuntu wesifazane, la kusadliwa ngoludala. Umuntu wesifazane fanele akhulume izindaba zokupheka ukudla, hhayi izindaba zombuso. Ngakho-ke inkosi isibiza ubabekazi wayo ngokuthi uyinkosi, ngoba imbona egxambukela. Uzokwenzani uMkabayi enkosini? Uzokhalela acelele uNonkeneneza intethelelo. NgokukaMkabayi, uNonkeneneza lo akathandwa zinduna zenkosi, futhi abukho ubufakazi obuphathekayo obucacisa ukuthi wabuthela ubuthi otshwaleni. Ngakho-ke uyisekazi wenkosi uthi makathethelelwe, uthi makuphenywe ukuze kutholakale ubufakazi obuqinile. Inkosi uShaka ithi angeke kwenzeke lokho. uNonkeneneza uya kwaGuqanyawo. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngenkulumo mpendulwano phakathi kwenkosi kanye nabafowabo okunguDingane noMhlangano. Inkosi ithukutheliswa ukuthi uMhlangano uphuzile ukufika kulowo mhlangano obubizwe yinkosi. Uma inkosi imbuza ukuthi kungani, uMhlangana usethi wedlule ngale kubabekazi wabo uMkabayi. Lokho kuyayithukuthelisa inkosi. Akuyena uMkabayi ogxambukelayo ezindabeni zombuso. Ngakho-ke inkosi isithi kuye, ubeyokunikeza iziluleko. Lokho phela kukhombisa ukuthi inkosi ibipika, inkosi ibingajabule. Udweshu lwangaphandle phakathi kwenkosi kanye noMhlangana luyaqhubeka kuwona lo mhlangano. Lubangwa yini? Lubangwa ukuba uMhlangana aphikise lokho inkosi ebabizele khona. Kanti inkosi ibithini? Inkosi ithi ingathanda ukuba kuphele ukuthakathana, ukuhlebana, umona, imincele, ukungabekelani lunyawo, inzondo. Umhlangana uyakuphikisa lokho. Umhlangana uthi isizwe sesemukwe amalungelo esiwaphiwe yimvelo. Uthi isizwe semukwe amandla okuganana. Phela uma ngabe umuntu ezwa ukuthi ufuna ukuganwa ngoba enezinkomo, kufanele enze njalo. Ithi bona ngathi inkosi iyagagamela uma yenza ezinye zezinto ezenzayo. uDingane naye useveza uvo lwakhe nalo olungahambisani nalokho okwenzekayo embusweni wenkosi noma kwaZulu. Ugcine esexwayisa inkosi ethi uthuli lisuka othulini, futhi izinhliziyo zabantu zingamahlule ngenxa yezimpi ezilwa nsuku zonke. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngenkulumo mpendulwano phakathi kukaMkabayi nenkosi uShaka. Kusabangwa yona indaba kaNonkeneneza. Ubabekazi wenkosi uMkabayi usachema naye uNonkeneneza, kanti inkosi ithi
akunjalo. Akakwazi uNonkeneneza ukuba anikezwe ithuba lokuthi azikhulumele ngoba yona yafunda kusabusa inkosi yakwaMthethwa uDingiswayo ukuthi kukhona abantu abangamaciko abakwaziyo ukuzikhipha ebunzimeni bebebonile. Ngakho-ke kungenzeka noNonkeneneza ungomunye wabo. Ubabekazi wenkosi uMkabayi usongela inkosi uthi inyathi yehlulwa yithole. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngenkulumo mpendulwano phakathi kukaMkabayi nomntwana uDingane. Bahilizisana ngamagama nje kubangwa indaba yokuthi ngemuva komhlangano phakathi kwenkosi umhlangana kanye noDingane, inkosi yabese iyababutha nebutho lamaxhegu yathi babaphume bayohlasela umjojeni wakwaNgcobo. Uloko kuhlasela lokho inkosi yayisophe ukuba basale enkundleni. Ubabekazi wenkosi uMkabayi ucasulwa ukuthi sengathi kumnyama ebusweni benkawu kuDingane, akaboni ukuthi lokhu bekulicebo lenkosi kulitulo lokuthi babulawe. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle phakathi komntwana uDingane noMkabayi naphakathi kukababekazi wenkosi uMkabayi kanye nombopha kaSithayi ongumngane wenkosi. Laba bobabili uMkabayi ubasola ngokuthi benza kancane kade bathunywa ukuba basoconge inkosi uShaka, kodwa lokho namanje kusengakenzeki. uMkabayi uyabakhakhazisa ude athi kuDingane, natshelwa kodwa anika ugcina umsebenzi wami. Abese uMkabayi ekhakhabisa umbopha ngokuthi suka lo mfazi noma themeleza sizwe. Ngiyothi uma sengiqedile ukusho lokho noma ukubhala lokhu engiqeda ukukusho manje bese ngeqa umugqa ngoba sengiqedile ngodweshu lwangaphandle bese ngibhala ngodweshu lwangaphakathi, nalapha ngizobhala isihlokwana esithi udweshu lwangaphakathi. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kaYedwana. Inkosi uShaka iyacabanga, iyazibuza ukuthi kungani uDingane ethi umbango usuka emlotheni. Isiqhamuka nesu lokuthi na kanjani kuyofanele ukuthi baye kwaGoqanyawo, kodwa-ke phela ikwazi ukuthi ingababulala yona ngoba kuyobe kufana nokuba ingcolisa izandla zayo ngegazi labomndeni. Isithatha isinqumo sokuthi izobathuma nebutho lamaxhegu. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kaYedwana. Inkosi uShaka iyacabanga ukuthi kungani uDingane noMkabayi beyisongela ngalamazwi athi umbango usuka emlotheni. Inkosi isiyafunga phela ithukutheleke manje ukuba yona yabekwa ngabaphansi, ngakho-ke izolilwela izwe lojama, izolimela iqiniso. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kaYedwana kumntwana uDingane exakekile ezibuza ukuba kungani uMkabayi eqoke yena ukuba abulala umne wabo bebaningi kangaka. Uyesaba ngakho usethi hawu ngazobulawa okajama
wangibophela itshe wangiphonsa ezibeni, uze wakhetha mina kubo bonke aboselwa ngane, wafa dingane, wafa ungasadlanga nezinyoni zabantu abakho. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kayedwana, ujeqe ukhathazekile, uyabalisa, ubuka isimo, ubona ngathi uZulu usesele dengwane, ubona ngathi izwe manje seliyadunguzela ngoba akasekho umuntu oliqhawe olingamele, ubona ngathi selifana nethusi lona elizogqwala noma eligqwalayo. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenza njalo ngeqe umugqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi. Umfundi makahlale phansi aphethe le essay. Siyabonga, nisale kahle, niyathandwa.